Eh yibo lo ndadakhe usungqiniswe usungibekhe phakoshuna lonqobo sho bomfa iqope ngenkathi basivalisa iphakakha lwashuphutha. Nqobo ngihleli lapha hayi ngiyashayela ngisalapha endlini lapha ngithithwa inkaba yami yale emakhaya ehe ushiya kulenga uyangithashaya ushiya kulenga awu ngegijobela nabe ngifinta omne wethu awu ngulubaba ushiya kulenga inkaba yami akha ushiya kulenga kehlambokuwe awu ingisho elufanele kade ngagcina phela namnike emakhaya ngithi sengaba uMC sengaba le nto okuphatha umcimbi la emcimbinini ha ngaba nje uMC shun haw ngithi ngaphlo nyoto ngithi ninini bani enginkosi amkhona ngosehampile bayahamba abantu emakhaya ukhonomba ekhati nkonko siya kabe yamila phaya wanamlambo eyelengane angaphesheya le kusindi ngithi mina idombi yakho uthe he ngithi yini siyenzeni ashawa ukuthi usinomunye Ngithi yabuyela phosenzekho luka bayami uthi uya tindilike lapha eh ngiyafekela laphi sinomunye ngithi futhi uthatha umlambo uyangichivaza noma suti futhi ngini mina phela kwezithathu leyo nto bazane leyo ngitshela ukuthi inomunye naseqale no wathi kunomunye eh wathi soyixolele isiphendile futhi uthe hey nkani ngithi awuna kuqalenwa sucoxele kabini kaba ngasi angasi ngithini mina uthi ke uthe manje inkinga yami mlampo eh lapha kabe yame ayaleki haye aleki ayaleki ikho umuntu ongaleki Nathi mina yini igomile idlumuntu okungaleki igomile lapha nawuthi uyayala imali uphume eceleni ngoba ufika ubhampe imali hayi ngathi kwethu ngeke ngathi umuntu uyaphedela imali nje kalula nje uya uthemina ngathi awukazi besothandweni wena angiphiki yebo tina tina samadela kufa tina tina ama telefone sibile sothandweni zaphuma sahlukumezeka nje simdwa eyidokotina usibona kodwa ndathi umuntu akaleki Ngiyimela ukutshela ngekunzi yami usikhumbuso mini eyathandana noNomandla sibeze bahlangananisahlanganisanga ngeshamagama sikuyisikhumbu esinamandla siphile leso sikhumbu sikhanda amabheshu kwena indawo manje oyisikhumbu esinamandla leyo sikhumbu esinamandla abehlanganise kuyisikhumbu esinamandla ngankosi sikhumbu esinamandla la baningi amanye babehlanganisa amagama skuwubonasinotu ngayazi onaskhumb sinamandla baaphi namhlanje uyishadela nenye intembazana yakwazungu lapha le mnyama eyiomeycijile llaphyltenzimyamaylomunye nomandla nayumisa amndlakakkaklaaoa engaze kuthakekho umuntu ongaliwa iylula le to nawubona ukuthi umbuze umile uyamthanda yebo yena uyakuthanda eye angazi myeke shinifo iphela lapho ndawo uya yena angazi ayeka

A última da cala